ukuganga kwabo sikubambela ngeke baphike ngase ngithi uma sibasola ukuthi bafuna ukwenza ubugebengu solisusa leli cala lapha eSouth Africa silise kuzwe lonke sabathembisa ngoba ke bazi ukuthi siselaba abantu abamnyama abadala besaba belungu bayenza nje ngenkani abazi ukuthi hey khona bothina namhlanje khona uGaddafi namhlanje akudlala khona insizwa uGaddafi bazosibona ngo-C uma behlale besizwa ngendaba njengoJesu. Ngicele abamelike ukuthi abacelele izinto esizifunayo bayicela ukugcina manje ngoba abantu abangeke basinike basho nje kodwa inkampani le eyafunga ukuthi iyomela iqiniso iyokwenza ukuthi uma kubalwa amavoti abalwe ngendlela eright kodwa bawabale wrong kunama hour amabili ayiqala ngqa akukaze kwenzeke noma kuliphizo ngoba babona amavoti omkhonto wesizwe khuphuka ngendlela eyisimanga ngoba abantu base South Africa bethi bakhathele ezinye izinto namhlanje bavotela inhlangano ezobakhipha ekuhluphekeni base begijima beyovala izinto zona lezi ezikhanyayo bayovala kwezinye indawo bavula kwezinye indawo benikeza amanye amaqembu bewapha nje amavoti ethu siyakwazi lokho asikuzwa ngendaba sinobufakazi obuqanda ikhanda uyasazi leso sizulu ngithena ke kubameli uma bengavuma ukusinikeza lobufakazi alingeni icala la eSouth Africa silisa kuzwe lonke kubantu abangenzeleli bayisebenza ke leyo ndaba ungabona umhlolo ngoba phela sarojwa uma kuvela ukuthi kwakuthathwa amavoti ethu kufanele ukuthi isuswe lento ekhona khona okunye abathanda ukubiza ngesingisi la ngazi ukuthi bathini ngithini konje ha ikanuka uyezwa ke ngeke basirobe phelile lokho sifundile nezakithi insizwa manje ziyakwitiza bono Gaddafi laba abakwitizi bayibabo ngifuna niyazi leyo nto nezwe lonke liyazi ukuthi ngeke sirojwe sibhekile sibe sisebenza ubusuku nemini sivota sifuna ukuvotela izwe lethu ngeke noma sokumnyama kubomvu liyahamba liya kuzwe lonke kubantu abangazi ukuncenga abazokhetha amacala njengoba benjalo ngifuna nikwazi lokho nje uyazi lokho kusho ukuthini kusho ukuthi ninganakile nje ngicabanga ukuthi sisahlupheka singaliphatha nje kusa nakusasa lokho siliphatha Tshenda ngayibuzana nibatshele ngiyanazi nani uma senikhipha indaba anibensakusho lokho esikushilo ngifuna ukubabuka kahle emehlweni nefanele nazi ukuthi beyintatheli sarojwa nani niyazi asikwazi ukuvukela laba bantu nithe ubani laba ichaneni you
GNU. Eh? GNU. Isho ukuthini mayigcwele? Eh? Gijima nangusathane. Oh, hey, lamnandi ligama. Gijima nangusathane. Uyabona ka bakagijima nomsathane. Basirobha. Asikwazi ukurojwa sibadala siba ngaka. Ubona leli cala selithatha isikhathi eside nje ingoba lo sathane ogijimayo. Ngale kokuthi mase siya kolunye ukhetho sobe sokolunye sifuna amavoti ethu antshontshwa ilenkampane okuyiyona esuke ibheke ukhetho. Ibizwa kuthiwa yini? Eh? IEC. Ngisho kahle. U-I umeleni? Eh? Independent Electoral Commission. Is it independent? No. I think we must now stand up njoba ngena icala ukuthi sifuna amavoti ethu ku Independent Electoral Commission. Sifuna amavoti ethu eyawantshontsha. Ini kuthiwa yini? Independent Electoral Commission. Sifuna fana simemeze. Sifuna amavoti ethu. Siwafuna Electoral Commission. Ngafunda nami. Kade ngingazi bethu kuthiwani. Independent Electoral Commission. Independent Electoral Commission. Ayibuyise amavoti omkhonto wesizwe. Slogan leso kufanele basibatshene sona. Noma kumnyama noma kubomvu siwafuna la awethu. Yebo. Nani nivote ngithi ngishama journalist njalo. Ngeke nginiyeke ngoba nimi niyahlupha. Now ngifuna ukuthi siyazi lento ukuthi njengoba kuyiwe eqaleni nje asiyeli ukuyodlala. Sifuna amavoti ethu. Sifuna ukuliphatha lelizwe. Yini sifuna ukuliphatha? Ingoba izwe lethu. Indle emnyama yahlangana yavota ndawonye yarojwa ile ngangazi ngathi kuleli ngithini ifuna futhi independent. Inabantu abamnyama njalo. Niyakwazi lokho? Amambuka. Hlangana nabelungu. Ngathi abelungu bahlangana ngathi iminyaka eminingi basahlangana ngathi namhlanje. Sekuphelile lokho. Phelele sosikhathi. Lalelanike. Njengoba sithatha izwe lethu. Asingavumeli noma yinye indalo lapho kuzothiwa kunokhetho olungolwala eSouth Africa la kufanele siluze khona. Mhlambe ke kwezinye indawo bangaluza ngazi ngoba sivota last time abanye sabona sebevotelwa ngabantu ababili abathathu la eKZN asingashiyi lutho olunqamula umgwaqo nje ukuthiwa nakho kuyavotwa la siyathatha asime asingaphindi siluze noloto uvoti la eKZN sesiyokhulula abanye bokhululwa yithi siyezwana. Uyabona hey lensizwa le ulokhuzana ngake ngaba nomngani njalo kokuthiwa uGadafi. Umngani uzoba umngani wami ke lo.
muhle futhi ngoba ula komalume kukomalume la uyabona ngabe ningiphoxile makuthiwa ngihlale ngiyodla amasi komalume nje ngeke ngiseze ukudla amasi manje ke ngawina somosane sengihlala kithi ngabe ngiseza komalume ngiwela njalo nje uthukela ngizodla amasi komalume siyezwana weGadafi walithatha kuleli gama hey isikhwaga lesi ngimzwe kahle ukukhuluma and isitshena into enye futhi ukuthi hey asidlali ake sithi ke mhlawumbe beningezwa kahle emadlebeni ningamdelela yini uMadlanduna niyamazi uMadlanduna nimazi ngoba sebancane waya khephi la akunjalo ningamlahla yini uMadlanduna of all people umfoka lithuli angithi yena wayephethe lo mbutho osuningi uyabona uma ningase ningawini hey kufanele le ndawo siyisike sithi akuseyona yethu tshenda ubani omunye wayela Gizenga niyamazi uGizenga isosha owayelapha ndulo uba ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha nina hey ningathatha nje lokho nikunikeza abantu eningabazi weGadafi thatha Gadafi thatha Gadafi thatha maye babu ngibonile lensizwe ithukuthela ifile uyabona ke ngoba thina Gadafi sakhulela lapha emaThekwini yonke sikhuluma yonke ihlebo language nimzwile ukuthi uthini nginkathi ekhuluma nimzwe kahle ngijabula kabi ke ngithola insizwa ehola ukhetho ethi zonke lo muntu lapha na yazivotela umkhonto wesizwe yebo Gadafi man awusuka ngadangada man ngadangada man insizwa le insizweni zonke lo muntu wena losikhathi khulumile lapha izwile wena ya thina izwa wena zonke nizwe kahle niyabona ukuthi South Africa now is getting together hey yamnandi le ndawo yamnandi le ndawo losikhathi wena yenza lo nyama lapha ka lonkomo thina yazifika lapha thina yazikhama lapha idla lo nyama yes sonke we mame this is South Africa together uyayibona ngijabula kabi ke sifonele ke si ngeke simfonele kulungile ke bafowethu ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu inhle lento esiyenzayo sibuyisa izwe sifuna ukuthi wonke umuntu wase South Africa aphile ngokufanayo kungabi khona abaphila kamnandi kube khona thina esihluphekayo siyezwana ilapho nje indaba masiyeka into eziningi leyo nje wonke umuntu akathathwe njengomuntu ophilayo angathathwa njengesilwane senzele sesibonakaliso ke lapha manje esigcwele esitheswe phethwe insizwa uzothoma ukuqhamuka uGadafi sekuqhamuka insizwa phakathi kweinsizwa zalakwela kithi yebo awu ngiyajabula wefana bakithi nodadewethu nabo bonke lalelanike asiwinele siwine yonke into
Uba nothini? Ukhona umuntu okhulumayo? Uthini? Uthule? Ubani yena? Ubani? Uthunyiwe. Uphale ke nimlethe la. Sondezeni. Ngizosazi kahle. Letheni la. Uphi. Uyawabona lamakwala seyatatazela. Yelo. Lungile baba Kutuka. Buyele endaweni yakho baba. Sikubonile. Hayi kanti ubungoni ubulungisa. Ya siyabonga ke bafowethu nodadewethu. Sibonge kakhulu siyabona ukuthi izulu belina namhlanje kodwa niphume ngobuningi. Lento ebonisa ukuzimisela kwenu ukubuyisa le ndawo ibe sezandleni zethu banikazi bayo. Siyabonga. Sifuna ukunibonga nonke, ngifuna ukubonga nabaholi sikanye nabo la abasukile beza ukuthi bazoba kanye nathi. Siyafisa ukuthi kuphume ngisho esinedolo. Angambikho umuntu ongezuphuma. Nime lapha nigade nibheke ngaso sonke isikhathi bangarobhi. Kunabantu abahlakaniphe too much abakwazi ukuntshontsha amavoti into engantshontsheki. Uma sesiwinile la kunento esizoyenza. Sizoshintsha indlela yokuvota. Asiwazi ukuthi senziwe iliba mina ngisho njalo. Uma kuyovotwa sonke sidedelwe kube khona abantu bethu okuthiwa abaze bezogada. Right? Babuke amavoti efakwa ezikhwameni yonke into. Kodwa kuthi uma sekubalwa okugcina basuswe bonke kubalwe abantu esingabazi. Ebese sithi sazi ukuthi siwinile sibe sibaningi sivote sibaningi. Sibona amavoti engasekha kwethu sokukhona abanye. Sifuna ipheleke leyo nto. Uyabona mase siphethe sizokwakha imigqomo emikhulu. Umkhonto uyovota kule migqomo emikhulu lapho kongena khona inqwaba. Abanye ngabazi ukuthi obani bovota kwamanye ilokhuzana ikhalana zabe ingqanyana. Yebo. Uma sekubalwa kuyobalwa lapha kulomgqomo wethu. Phuma wethu siwabone nanki inqwaba. Bese kulaba ingqanyana nakubona kuphuma kwabo kunganyana. Akufuni nje ukuroja. Ngoba kunento yokuthi uma sekubalwa ngale
sokubala imishini asekho kanti besingenelana ekuqaleni. Angifuni ukuthi lento engiyishoyo bese niyeka nje. Idemand okufanele siyenze le thina njengomkhonto wesizwe. Sifuna yonke into ibe clear. If bathi asibe khona ukuzogada lapho okuzovotwa khona, asibe khona to the end. Not at the end asekho. Siyezwana. Singarojwa kanjani sesibhadala nathi sifundile bafowethu nodadewethu. Kuthiwa balandla sibala bese kushonwa ngale sekuyabalwa kuyathuthwa shonisa la shonisa ngala ebese kuthi hayi seniluzileke sivumelane. In my view bekufanele ngabe siyabatshena manje ukuthi kulokho okuzayo siyobala kuze kube sekugcineni kube kubale insizwa zakithi la nentombi. Siyavumelana? Yebo. Kodwa nizophinde ningayisho futhi nithule. Uyabona lokho njengathi thina mama thina abantu bala emakhaya. Fanele ukuthi sibhale izinto esizozisho sithi nanka ama demand ethu ekuvoteni. Siyezwana? Siyezwana? We mame. Sengathi ilembe ngavuka ngomkhonto khona manje. Nginijahe kancane nje ukunijaha nje. Nifunde ukuthi hey siyomvotisa sithathe uDukuza. Sizwana? Sizwana kahle? Uyangizwa Gaddafi? Gaddafi uyangizwa? Ungakulokotha ulale kuze kusungalele mfana wami. Kuze kuse nje ugijima ubavusa. Siyezwana? Uthe uzohlaba inkomo engaki? 2. Zizosanela. Ngoba siyabuya nathi buka lezi insizwe la. Ukuzizwe. Sofuna uzodla inyama la. Zanele mazi 2. Awuthi ngibo. Wanele 2. Funeka ingaki? 4. 4. Lalelani la. Kuzophuma thula kuneyigwili esiseduze kwami. Hey ngizothola kahle. Kwalise lo 4. Kwalise lo 4. Okay. Noma kanjani? Ufuna mani ahanga kubengaki? 4. Agreed. Wonke umuntu lapho uvumile. 4. Siyabonga. Ngiyabonga ke bakwethu ngijabula kakhulu kuba kanye nani anive nibahle. Abantu bomkhonto ungathi ingilozi abantu bomkhonto. Yo. Ishimane kuphela ke singaboni. Okwazoke lokho akhono kwakho. Siyabonga. Umshene wami. Umshene wami we baba. Hawulethu
umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, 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 we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena musibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Siyabonga, siyabonga.